Nginibingelele uThulani Yeyeye Gumede kwiYeyeye Show. Hayi ke nani niyayibonela namhlanje ukuthi ngihamba nobani. Ngihamba neqhawe lana, iqhawe lamaqhawe. Esilazi sonke la eSouth Africa, not only eSouth Africa but ngicabanga ukuthi Africa yonke. URasta wodumo, uRasta the artist. Yes. Qhawe lami. Kunjani baba? Ngiyaphila mfethu, njani? Hayi, ngiyaphila la. Hayi mfethu, hey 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 hey. No mfethu, hayi no mfethu Rasta, hey ngiyakhumbula siqala ukubonana kwaku angisakhumbuli noma kwakuyi Articulate Africa or but Articulate. Articulate, yeah. Ngifike lapho nge-exhibition. Yes. Yo mfethu, sure. I'm meeting this guy for the first time and I don't know what to expect. Ngithi, hey, okay, let me reach out. And noma ngithi ngiyaxoxa, hayibo. Yo Rasta mfethu, awuthe grand kanje mfethu. Ne, eish. Yeah, 'cause if the way esengingakhona ebantwini, ngicabanga ukuthi kumele ukuthi ngizehlise. Ngibe ngelwana umuntu ukuthi abantu noma bembona bengijabulele, bengabi le that thing ukuthi, hey, uRasta engathi une negative attitude or something. Yeah, so I try by all means ukuthi ngibe right. Ngiyatop up nje, ngi right, ayisikho ukuthi ngikutshintsha ngoba sengila phezulu, yeah. No, I think nami ngiyayibona lento ngoba yabona ukube mhlambe ukuba kuyona into ekuwena leyo, ngabe kuhamba kuhambe kuyavela, because nala besithatha i-walk manje siyolwandle, yabo. Ngiyabona nje ukuthi ungazuthi uhlezi u-ready mfethu ukuthi interact nabantu. It's quite amazing. But before size sikhulume kakhulu ngaleyo nto mfethu, I took my time mfethu ukuthi hayibo, lensizwa sengijwayele, we chat now and then ku WhatsApp and I'm thinking to myself, hayibo, uRasta ubani, because wonke umuntu uyamazi, no, uRasta the artist, uRasta. I'm trying to think now ukuthi uRasta uba, so sengiyayaka manje laphana ngiyobheka ukuthi Rasta the artist, and it's quite amazing mfethu. Ngithe mangithi Rasta ku Google and the next thing elandelile ithe nje Rasta the artist. I was like, wow. So it's like the internet is ready ukuthi uthe Rasta kuzolandela the artist. Artist, yes. So ngibonile mfethu ukuthi igama lakho ngalibona nje mhlawumbe for umuntu ongazi mfethu nje, so that ngeke ngiphambanise nokupronounce, uRasta the artist, igama lakhe nesibongo. Yeah, igama lami nguLebani Sirenje. Ngokuzalwa ngazalelwa eZimbabwe. From umama waseZimbabwe, ubaba waseMozambique. So igama nesibongo kuhlangana ngaleyo indlela ukuthi abantu baxakeke ukuthi uRasta ngumhlobo bani. In a way ukuthi ubuya eZimbabwe, maybe ngumshona. Since igama lakhe Lebani Chirenje isibongo, kanti hayi, Chirenje isibongo from Mozambique. Then uLebani, it's a Kalanga name elisho ukuthi khulumani. I think liyasho ke manje ukuthi khulumani, abantu bayakhuluma. uLebani means khulumani. Oh, Lebani. Yeah, Taurai in Shona. So Shona. Lebani, it's a Kalanga name, yeah. Okay, kushuthi mina befana ngikubingelele, befana ngithi ndepi. Yeah, Dave. Ngazi ukuthi hayi, ndepi, ndiri right. Ndiri bo. Ndiri bo. Yeah. Ndiri say. Ndiri say. Yeah, into ezifana nalezi. Yo mfethu, it's beautiful. Thank So you. eMozambique uthe iyiphi language? Because ngala eZimbabwe Shona, ngalana eMozambique iyiphi tribe? Indawo, ubaba ebengumndawo eMozambique, from Mozambique, not duze neMaputo. Far. Sethethe, yeah. Oh, ngiyayibona, Almost ngiyayibona ususiya ithethe kwi-map, eMalawi, Thethe, yeah. So uphuma khona lapho baba. Nice. So I always visit even ngama holidays. Oh, Ngiyathi wow. Zim, ngithi Mozambique. Baba, yeah. Izimi maphi nendawo, kwaBulawayo noma? Yeah, kwaBulawayo. KwaBulawayo, But umama yena ezalelwe ePlumtree. KwaBulawayo, ngikhulele lapha ePhumula East. Ngiyafisa Yeah, kanjani? ilokishi elikhulu nje ePhumula. Ngiyafisa mfethu kuya kwaBulawayo mfethu, yabo. Hayi, I've ufike only one day. been elento le Chiredzi. Oh, Chiredzi. Yeah, and the saddest thing ukuba seChiredzi ukuthi we flew to Chiredzi. Oh, So okay, indaba so ukuhamba phansi mfethu ukwazi ukubona indawo kahle. But I'm not gonna lie, I think one of the ezinye izinto ezayigqame kakhulu mfethu ngeZimbabwe, ey, inhliziyo zabantu nomoya omuhle, yabo, lento leyo. IChiredzi ke ingasema lento leni se ungathi indawo la kulinywa khona kakhulu because umoba kakhulu la, ngithi sasiye ngendaba zomoba. Sugar cane eChiredzi. Ne? Yeah, I think khona, Hey man, hey, mningi kakhulu ushukela eChiredzi. Khona no hippo, no triangle. Ise hippo nase triangle. Yeah. Uyayazi leyo ndaba. Yeah. So mfethu, yeah. No mfethu, iyangijabulisa lento lena. So Waseke usuyithola usula South Africa ke, but before we get there, mfethu, i-upbringing yakho nje, mfethu, uma ungathi uchazela umuntu ukuthi mhlawumbe ama highlights ukuthi ke uRasta uyakhuliswa ke, from Mozambique, Zimbabwe, even I think there'll be cultural differences as well. Ukuthi mhlambe uma uhleli ngalana eZimbabwe ubona izinto ngokuhluka, uma ususe Mozambique. I know ukuthi it's Africa, it's one and we think kuxhumene, but i-upbringing yakho uma usuyithola usuhlala endaweni ehlukahlukene, ukuthi iziphi mhlawumbe izinto that ebegqama kakhulu for wena ukuthi yazi ukuthini, nanka ama principles empilo that I need to hold dearly njengomuntu okhulayo? I think from vele ngisasemncane bekungumuntu mina engithanda ukubona abanye abantu ukuthi baphila njani. Even ngisasesikolweni, after makungama school holidays, bengivisita ePlumtree la ukubuya khona umama. So kusemakhaya, like ama villages, kule nkomo, kule mbuzi. Lapha ngifika nje kube ngani ngiyingane yalapho ekhulele lapho, lo imbuzi nenkomo kanjalo. So even ngihleli koBulawayo laphana, kuyabe kusedrobheni. In a way ukuthi my life ifika itshintshe futhi ukuthi usungene elokishini, yabona elokishini kunjani, udlala estaradeni, liyaphosana, liyenzani, football and stuff. But with football, hayi, bengijwayele ukulibukela, ngingalithandi kakhulu. Yeah, bengithanda nje athletic because esikolo bengisenza i-athletic. I think ngaleyo ndlela, even ngisemakhaya, bengibuyela ngifike nje ngiyenze i-athletic bengiyithanda. Bengifika ngingene kumanye ama-clubs okugijima, gijime nje, ya. So I think uBolt lona beningakhompyutha ngempela nje. Ah, uBolt, hayi hayi, liyani iyagijima kakhulu, maybe kuma long distance yabe ngingabuyisela phansi, yeah, not sprinting, yeah. Sure. Yeah. So enye into engizama ukuyenza ngale show, izinto eziningi, so ngizama ukusiza umuntu, ikakhulukazi kuma communities zethu, ukuthi people who are coming after us ukuthi bakwazi ukuthola ipath engathi ngconywana. So uma sengibuka wena ukuthi kulama influences akhona, it's one thing ukukhulela endaweni zangasemakhaya, there we know ukuthi discipline igqame kanjani, but uma usuzofika emalokishini uyabona futhi ukuthi kuyahluka. Kuyahluka. Iziphi mhlawumbe izinto ocabanga ukuthi zakusiza ukuthi ungayitholi usungena kuma paths angekho right ngempilo? I think ikhona okuyana ukuthi ngibe grounded because uyabona mawusasemncane, mawuthi uhambe emakhaya uyelusa imbuzi lenkomo, hayi, bebesala laba abantu engikhule nabo, isayizi yami, bebeyala ukuthi hayi, ngeke ngiye emakhaya. But mina bengi-grounded ngaleyo ndlela ukuthi ngihambe ngiyofunda izinto ezenzakalayo ngale emakhaya. I think ikho engakuthola khona even inhlonipho because lalana mangisegoli ngiyakhona ukusuka, njengoba ngisuke eJoburg manje ngisiza lapha eTheku, kuhlangana lawo ngilabanye abafowethu abalana. So at anyway, as long ngilana e-Africa, I think sengaba accommodated ngaleyo ndlela ukuthi lama cultures abantu ngiyawakhona ukuthi ngi-adjuste, ngiwafunde fast, yabo. So wonke umuntu nje ase use ebe lenhlonipho kimi ngoba ebona ukuthi hayi, uRasta, I think kulenhlonipho, apart from abantu angithi bangazela kuma social media. So abanye abantu bacabanga ukuthi ah, maybe kakho really lo muntu, njengoba uzwile la usisekhuluma ethi hayi, nguye lo, uyahleka nokuhleka. So abanye abantu bacabanga ukuthi maybe into eyayenziwayo ku Twitter nje ethiwa nguRasta, but engaphili lo muntu. But once laba abantu bengimeet, abanye basuka bethi hayi bo, umuntu lo akusuyena lwana esimbona engakhona ngale kuma social media and stuff. I think inhlonipho, ukuba grounded and stuff, ngakuthatha kahle ezilalini, kuma villages. Sure. No, mfethu, inamandla lento oyishoyo because yabona mina, mfethu, I think kuzo zonke izinto esengikwaze ngazo, one thing engigqamela kakhulu, mfethu, ilento, it's like nje, mfethu, umuntu wabantu, uyabo lento leyo, and it's quite amazing. I know, mfethu, ukuthi ku difficult ukufake lezi zinto, but kuwena kubukeka ngazuthi into e real ngempela, and everywhere you go, mfethu, nami ngiyangithi ngisho ngikubuka ngisho ku social media, ngithi yabo Rasta, wonke umuntu la ingena khona kuyavela ukuthi hayi, presence ka Rasta manje sikhona, and ushintsha nemood, abantu bayakujabulela kakhulu. Even layo i-social media, the way eyaqala ngakhona kwakungani izongiwisela phansi, but yangiphakamisa. Okwamanje lami akusekho nto engabe ngani ngayenza ukuthi iphumele endleleni, because abantu bayakulandela bekuthande once they get ukuthi bekuthola ukuthi hayi, maybe umuntu lo yenza ezinye izinto eziso ezithile eziphumela endleleni. That's why abantu abakuyeka ngakhona. So I think la i-social media ingifakile kanjalo, noma ngihamba kuphi ngiyehlule kanje lokuthi maybe sengalahla iphepha lapha phansi, ngoba abantu bazosho ukuthi hawu, Rasta. Izoba ku-headline the following day ukuthi hayi, sibona uRasta elahla iphepha So futhi lapha. Ngiphila ebantwini. Akusolwana umuntu ukuthi maybe ngu-five star hotel and stuff la, manje ngilapha eKasi eMlazi. Ngivizithile nje lapha ngiseKasi lapha. Abantwana badlala lami, abanye bamangele, nguwe esikubona lapho ku-TV. Ngiyabona, eh. Yabo, yeah, so angila nkinga, ngifana lalabo ukuthi ya, uyabe elapha ehleli uvalelekile, akabonakali. Angilandaba labantu, but abantu manginga-check ama-social media zami angeke ngiphumele ngaphandle, ngoba abantu bahlala belwa laphana, "Hey wena Rasta, wayesenza into eso, hey Rasta, usenza so, uyadelela kanjani kanjani." But when I get out estaradeni, abantu they are so loving too much. Sure, no, it's beautiful, it's beautiful. So now mfethu, now mhlawumbe enye into ebengifisa ukuyi-checka kuwena ukuthi izinto enjengalezo wenze njani ukuthi you choose ukuthi this is what I'm going to pay attention to and lokho angeke ngiyilento le, because kwilento le ngihlezi I always make example ngama fans ebhola, ukuthi sometimes today they will cheer you on ukuthi hey, hey, yeah, hey, umjita mfethu grand. The following day but hawu, yeyeke, mdayiseni, asamfuni kule team le. Wenze njani? Because kwesinye isikhathi khona i-quote engake ngayizwa, bathi you are as strong as what takes to knock you down. Okusho ukuthi uma kuthatha i-comment eyodwa nje, ukuthi i-comment eyodwa ishiwo ngawe, then sekuphelile ngawe. Wenze njani ukuthi ngisho ngathiwa umuntu ukhuluma noma yini, wazi ukuthi mina this is who I am, I'm not lost kwi-identity yami, I know who I am and I'm content, and ngizoqhubeka? The reason why ngikubuza lento mfethu ukuthi somebody uyoqala emsebenzini manje, and mhlawumbe uzothi eqala emsebenzini enze iphutha elilodwa and bamtshena ngaleli phutha, then uzofaka izandla ekhanda athi, "Oh no, I've messed up," athi give up. And the reason why ngikubuza lo mbuzo, I think it's very appropriate because abantu abaningi muzobuka i-social media, I think last month or this month kuye kakhulunywa ngalento ye-social media bullying, where and ngeke ngayibuka lento ukuthi kwesinye isikhathi, and this is why sina nale interview, kwesinye isikhathi mubuka umuntu ku TV noma ucoach noma umdlali webhola, you just go ku social media, you write whatever, you don't think ukuthi lo muntu unama emotions, lo muntu unomndeni, lo muntu unemizwa naye, ukuthi mhlambe lento uma engayibona ngelinye ilanga. Mina kulula ukuthi ngiye ku Twitter ngibhale, yabo, "Hayi, lo coach umsangano, ngixosheni," "Hayi, lo coach u useless." Advice yakho mfethu ukuthi u-social media, we cannot do away with it, it seems as if it's here. How do we control ourselves ukuthi singathathi everything that is out there ukuthi silimaze, but instead sikwazi ukuthi sikhule? I think for my story ese art, mina ngazibelieve ukuthi vele I'm an artist from primary level. So wonke umuntu uyabe ngicriticize nje, ayikufana lokuncika ufudu, because in a way ukuthi even ama critics, everyone get criticized. No Everyone, matter mfethu. njengokubalisa Everyone. ngomuntu webhola, even noma i-top politician, njengoba kunje nje kulo mkhuhlane lo, noma kungakhulunywa noma yini manje, abantu bazothi hayi, asilaleli leya nto, asilaleli leya nto. So leyani into iyabulala kakhulu ngaphakathi ma ungazithembanga kahle kahle, because even i-bullying kuma social media ikhona, it's real. Abanye abantu bazibulala ngaleyo nto ukuthi bampostile or bamenze njani, bakhulume kabi ngaye. But for me, even if you post me kanjani, I think ngizoyithatha leyo comment ngiyitshintshe mina ngaphakathi kwami. No matter ibuhlungu kangakanani ngaphakathi kwami, I will change it to be better, isound ngcono ukuthi okay, maybe I have to improve or I have to do what, yabona. Especially manje njengoba ngilana eKZN. Before ngifika, like 2 months back, ikhotheme inkosi. Abantu, they were bullying me in a way ukuthi ngacabangela like ukuthi no, ngcono ngingayi eDurban, but abanye abantu bathi no, kumele uhambe. Ngithi umsebenzi wakho lo. Umsebenzi wakho, social mfethu. Ifela kuphi? Emsebenzini walo lami. Ngacabanga ukuthi since ngiyi-artist, ngihlala ngihamba endaweni, ima ngingasayanga enkosini, abantu they will think ukuthi awurasta ifake. Let me go and prove. But apart from that, abantu babe bekuthuka even kufone, uyathola nje i-comment ku-WhatsApp, omunye kufakele imessage, omunye kufonele, "Hayi wena rasta, siphinde sikubone upaint." And le nto iyalimaza ngoba lowo muntu awumazi ukuthi ngubani. Once you attend leyo event, uzwile wena kuthiwa singakubona lapho, sokushaya. So iba nzima sometimes, even ngipainta lami in front of people, ukuthi, "Eish, kunabantu abazayo la," or kuhamba njani. So but mina ngayithatha, ngayicabanga ukuthi ah, i-Twitter sometimes abantu bayadlala ngayo, because ngayitshintsha lami ukuthi i-Twitter, they twist things. So abantu abanye badlala ngayo in a way yokuthi njengoba la uyasho ukuthi umuntu uyabe ungamazi laphana, but ugcine usukhomenta just ukuthi hayi, lo muntu akaphume, akaxotshwe, ungakwazi ukuthi ufila kanjani ngaphakathi. So it's the same step, abantu babethi hayi, urasta kathi, but ngikuthatha ukuthi hayi, it's Twitter lento. Everyone vele ukhuluma e-behind leyo Twitter ukuthi hayi, it's Twitter, hayi, wonke umuntu uya-expressa yonke into ayifunayo la. So ayingilimazanga in a way. So lami ngiyathanda ukuthi maybe abanye abantu bekhuthale in that way ukuthi i-Twitter is not all about ukuthi le nto abantu abayishoyo, it's really ngaleyo ndlela ocabanga ngayo. Hayi, kumele la uyithathe uyitshintshe. Yeah, since la umuntu uyabe eyitshintshile, sometimes kuyabe ungasiqiniso. Abanye they just post amanye ama-paintings engawayenzanga, eziketshele just, and then ipost, ebese sithi ngorasta kade paint. Then mina I have to face abantu and explain. So ma ngiyi-fake, ngizocatsha ngiyamala. It's quite amazing what you're saying. I didn't know what you were going to come down for nkathi kukhotheme inkosi. I think had I known, I was going to make means ukuthi sibonane. But to be honest with you, into engayibona after because ngayibona iy'thombe, ngabona nami sengibona ku-Facebook, yabo, and people were cheering. Again, you see what happens, ukuthi ubuka liphi side. Ngabuka abantu and they were cheering isithombe osidwebile senkosi nje, ngasibona sitrend ukuthi hey, buka uRasta udwebe inkosi kahle kanjani, yabo, lento le. So that stood out for me. So no, mfethu, I think ababukeli, what you are saying, mfethu, izohlala kakhulu kuthina ukuthi sikwazi, mfethu, because ibuhlungu lento, mfethu. Ifana nokuthi uNkulunkulu akunikeza igift, but uthola ukuthi you don't have strength usukwamukela igift, yabo, lento le. Uthothi, mfethu, uyazi ukuthi unzima lo muntu lona ngokudlala ibhola, but uthothi ey, unamahloni, yabo, lento le. Uyesaba. Azacela Uyakwazi ucoach ukucula, ukuthi but hey coach, namhlanje akakhoni ukungena estage. Yes, today the stadium is packed, hey, ngiyasaba ukudlala, lento le. And mfethu, the thing, Mr. Rasta, we all wanna die empty, and I think that's one thing that should be pushing us ukuthi we wanna die empty. We don't wanna live with regrets. Abantu abadala bathi uma usuko 60 70, iningi labantu laphana, they don't regret ama mistakes abawenza, but they regret things they didn't do, ukuthi ish, Ngabe I wish I had painted. Mhlawumbe umuntu be successful CEO and all that, but in his heart uyazi ukuthi hey, mina I wish I had painted. Omunye, I wish I had released the song, ngicule, yabo, lento le. So into oyenzayo, mfethu. I think mina lama regrets. Yonke into engiyade ngiyifuna iyayenzakala manje. I think ilokhu icontinue senzakala Ngoba futhi ngiyakhumbula nkathi sikade siphuma la mlazi, sixoxa ukuthi hayi, ongathi ngihamba kwesikhathi mhlawumbe nengoma izophuma impela. Yebo, because laba amajita embuye labo from Joburg, That's they're correct, from Cape Town, bahlangana labo, bekumngcwabo kaAnele Ngcongo. Then I met those guys, Lovely labo guys, DJ. but I must say, yeah. So labo sakhuluma isitori sokuthi ngcono siye kuphi, eDurban sonkeni, ngoba sile project esigijimisa yena le kaMagatha ukuthi maybe simmithe, then ingoma yakhe ayizwe live, maybe simphele painting le engibhizi ngayo kaMagatha. So ngicabanga ukuthi with that futhi ngiyabe ngizama ukuthi. Ngithathe lokho ngihlanganise lalokho ngoba with art sonke singama artists in creative, in performance. Lawo li artist usona. Yeah, so nokusebenzisana in that way. Yeah, ukuthi umuntu from where asebenze lo muntu from kuphi, kungabi le that thing ukuthi ah, because vele kunzima, siphila kanjalo. Yo. We know it ukuthi uRasta is from Zim, mara wayepainta le eDurban, yabo, wayese Cape Town. So but manje ngilabafowethu abangamukela kahle, ongwalapha eThekwini, la majita ese Cape Town. So ngizama ukuthi maybe ngihlangane lami, ngibone ama cultures abanye abantu, then ngalokho lokho engikhula ngisiya phambili. Sure. No, it's quite amazing what you're saying because ngiyabona ukuthi mangibuka uRasta as a person, kunzima ukumlocka in one location and say, hayi, uRasta waseZim, wase Mozambique, wase South Africa, wase Joburg, wase KZN, Cape Town. It's like umuntu wabantu, so it's difficult ukuyilocka ku location eyodwa uthi hayi, no. So I think that's why unalento nayo, mfethu, no. No, mfethu, that's beautiful, mfethu, that's beautiful. Enye into ke la mhlawumbe sesosama apha, because ngiyazi khona la kusafana siya khona manje. Enye into ebengifuna mhlawumbe sithi ukuxoxa kancane, ifamily yakho. Ngiyakhumbula last time saxoxa kancane sila i-ICC. Yeah, that side. Kunengane eziwu3, seziwu2 manje. Yeah, bayi-two manje. Yeah, mhlawumbe ungathi usixoxela kancane ngabantwana bakho. Nginamantombazana ayi-two. Omunye ule 17 years, grade 11, omunye grade 1 nje. Ntombazana. So sike sashiwa ngumfana lapho 2010. 2010. Yeah. Sure. Sorry to hear that, man. Yeah, ngabo maybe labo 11 years. So kule gap laphana in between my family, of which njengoba behlala besho ukuthi, "Hey, time heals." But hey, isikhathi lesi ngicabanga ukuthi sebe siloke sikuphushela more ukuthi uhlale ucabanga ukuthi ngabe so mntanami ngaka manje, noma ubona abanye abantwana, uyacabanga ukuthi ngaku grade 2 manje, ngaku grade 7 manje. Yabo. So iba nzima leyani gap lasenhlizweni, but kumele u-accept because uNkulunkulu uyabe kuphile, waphinde wathatha ngaleyo ndlela ungakwazi ukuthi maybe lowo mphefumulo uthathe ngayiphi indlela, yabo, because ukushona komntwana sometimes kuyethusa more than umuntu omdala, ngoba lesana isipho esivela kuNkulunkulu. But why siphinde sinjani sithathwe sasesincane? Yikho suke uzibuze khona. But ngicabanga ukuthi uma ungumzala futhi, sometimes kumele uku-accept ukuthi hayi, but ebesasemncane, maybe ingakabi le that bond enkulu kuye. I guess futhi manje ma ungashonelwa ngumntwana esemkhulu, so kungaba nzima more than ngingasho ukuthi ngiyacompare i-life ukuthi No, that's kanjani. correct. That's correct. So eish, ayi, inzima leyani indaba kimi, ngoba lo mntwana ekushoneni kwakhe akuzange kube clear ukuthi what happened. Mama khe bekuya emsebenzini, ma imlanda ecreche, bamdelay ukumpha umntwana, then ma bese bemnikeza umntwana vele besethule, bathi hayi, E-creche? Yeah, ecreche. Just like that. And lo usisi wakhe bekhona lapho, nguye wayesesitshela isitori ukuthi ayi, ebekhala, then mayekhala umntwana banjani, bamthatha sometimes bemfake lapha, bembese ngengubo ukuthi engazwakali mayekhala, yabo. So ngathola ukuthi maybe kwaba i-reckless yama-teachers and stuff yakhona ngalo ukuthi umntwana ezibe njani, but angizange ngikufake kuleyo nhliziyo ukuthi maybe ngigcine ngilwisana lama-teachers and stuff, ukuthi kanjani labo babuya kimi bazongixolisa ukuthi, "Hey, into eyenzakale lapha si-understand, we can even bury your child," of which bengilama societies am burial, then ngathi, "Hayi, it's okay, ngizolungisa mina kube right." Yeah, so eish, that gap, brother, even now yabilokhu iyasho, but siya-accepta, sometimes iyahleka, ube le that laughter ukuthi, "Hawu, shame, my boy." Okwamanje nje ngiselela amantombazana. I guess maybe lami ngazalelwe emantombazaneni because ngelabo sisi abayi 3 Nguyi-one umfana mina. So ngicabanga ukuthi maybe yeah. Lamantombazana nje kuphela. Hey, yeah, Mr. Rasta mfethu, I'm not gonna lie. That one is tough because It's very tough. And the reason why, mfethu, ngifuna siyixoxe kancane lena as hard as it is, because I think nami when this thing happened in 2014, people know I've even written a book on it. Our son was 6 months. Ngimshiya from Durban, from Pietermaritzburg to Durban, no neni. Everything was fine, and then an hour later ngithole i-call ukuthi hayi, the boy is not responding. And 6 months, the boy was full of energy. Umgqokisa, akhahlela ingubo, uyabo nje, akhahlela iy'mpahla. And then the boy is not responding. From Durban back to Pietermaritzburg, another hour back home. And then I find uFro sese e-hospital laphana. And then I hear ukuthi the baby is gone, just like that. And I think I'm talking to the right person because we are both fathers, in fact. But other than that, yabona, I think khona lento abayichaza kangcono abanye ukuthi the hardest thing ngokushonelwa ingane ukuthi you always feel ukuthi mhlawumbe bekuzoba ngcono kube wena, yabo lento le, yabo. Because namanje mangicabanga ukuthi 6 months, mfethu, ashone kanjalo and Isipho esinjalo. Yes, mfethu, you like, hey, mina sengiphila isikhathi eside kangaka, indaba kungabanga yimina kungenani, yabo lento le. So and khona enye into oyi-highlightile lana engicabanga ukuthi ibalulekile because ilento ukuthi omunye uzothi hayi, besamncane, omunye athi hayi, mina mfethu, ucabanga afundisa ingane enyuvesi, ithe imiqeda nje enyuvesi yashona. These things you can never compare. Hayi, Omunye never compare, kubuhlungu ngoba yena akayibonanga ingane, mhlambe bengakazalwa, but ubesazi ukuthi uzothola ingane, kwaphuma isisu, uyabona Kumele lento le. Azwe le ukuthi umntwana wakhe maybe uyaba yintombazana or uyaba ngumfana. You see? That thing vele izokubulala ngaphakathi. You have to be strong, yeah, as a parent. Yeah, it's quite amazing because as abantu besilisa, I strongly believe, even when I research around this, we tend to suffer more because firstly, we don't talk about these things. Secondly, we don't know how to handle pain as abantu besilisa because we grew up being told ukuthi indoda ayikhali, yabona lento leyo. So uma Fela ngaphakathi. Exactly, uma usushonelwa ingane manje, nangu nonkosikazi wakho lo, you need to be strong for her. And how do you make sure in the process ukuthi while it's very important for us to be strong for them, that we don't neglect ourselves, because uyithola usu-abusive manje lana ngoba khona i-pain ongadilanga nayo, uyithola manje usubalekela nakwedakamizwa manje, uthuka uNkulunkulu lana, awusafuni lutho ukuthi asathandazi-ke la ekhaya ngoba God didn't save my child, yabo, unazo zonke lezi zinto there. I went through different phases, and mina as a guy, I always, even, I mean, recently I was on ilento le Ukhozi, we were covering this topic, and I'm telling them ukuthi as a man I went through depression and I'm not afraid to say that. Ngadiagnose mina, ngathiwa indoda une depression, hamba uhlale ekhaya, dlana amaphilisi. And now you look at me, Lapho uthula uzoba worse. Exactly, ingqondo yami, I remember during the time, because our child, we lost him ngo 2014, yeah. Khona le incident enzeke eFrance labahlasela khona ama newspaper, wadutshulwa. And I remember ngo December wakhona I was sitting at home. I couldn't even focus kwi conversation. My mind was all over the place. And the whole month I was at home depressed. And the reason why I'm talking about this and us we're talking, ngifuna abantu ba-understand ukuthi uRasta, you are more than uRasta the artist. Khona umuntu o-human being, khona umuntu owubaba, khona umuntu oyi-son, khona umuntu oyi-brother. I want people to understand that ukuthi masibona uRasta, asiboni the artist ongazi ukuthi uma umthinta, but there's a human being. There's a responsible father, there's a husband, there's a brother, there's an uncle. Zonke lezi zinto, mfethu, zibalulekile, and abantu besilisa abasibukayo futhi ngifisa bayi-understand lento ukuthi there's nothing wrong ukuthi umuntu acknowledge the pain. Especially ma ungubaba unjalo, usulomntwana ongumfana, because we always treasure like abantwana bangabafana ukuthi beqhubeke ngesibongo kanjalo. That's correct, Uyabona, Ebe yindlalifa. So in this case, yabo, sumangele manje ukuthi eish, ngizoyenza kanjani ukuthi ngibe lalo mfana again. Yayiba nzima leya nto, inzima. But anyway, njengoba ngisho ukuthi kumele si-accept, sibe strong vele ngoba i-life kanjalo. Lo mndeni wethu, because even unkosikazi endlini uyabe ekumangele in a way yokuthi khathi wena, why you so? But bekulento, so mina kuthe kusenzakala eshona, bengihlala nje ngi normal, angizange ngitshintshe. Bengitholakala sometimes ufuna ukupainta, no mana phela kuqale kuphela uzopainta man. Sure, that's powerful what you're saying. Okay, ubeke ngale, concentrate. Lana into yabe simbulala ke mase ngiconcentrate lapho, yabo. And I think futhi lwana umzuzu yo owangifaka ngaba lesibindi esikhulu even now noma ngikuma funerals, because noku attend ama memorials, funerals, ngipainta lapha. Ipain engiyibonayo abantu besafa ngayo, yabe ngiswela ukuthi ngingamtshela kanjani ukuthi eish, uzoba right. Kunzima ukuthi umuntu umduduze kanjalo ukuthi hayi, ungakhali, Rasta uzoba mfethu. right, ungakhali, uzoba sengayijwayela leyana into ukuthi eish, kubuhlungu, but mina lami ngaphuma kimi. So lami mangilapho endaweni ngiyabe ngiduduza abanye abantu ngoba ngibathola abantu sebenjani, abanye sebelenjabulo even kulo mngcwabo. Hawu, Rasta ukhona, siyabonga, ubona smile after painting, siyabonga i-painting, hayi. So ismile leziyana yizo lami eziyabe zingikhuthaza ukuthi eish, shame, lana likwazi ukuthi kwayenzakalani, because people, they don't know Yo, khona izwi liseBhayibhelini, angeke ngikwazi ukuliquota direct, kodwa likhuluma ngokuthi isipho uNkulunkulu akuphe sona noma igift izokuthatha ikubeke phambi kwamakhosi. And mangibuka wena mfethu ukuthi athi sikwenzeleni, isikubeke namakhosi mfethu, wahlala ngempela in the presence of Angithi ngifakwe lo mqhele e-KZN, bangifaka umqhele, kwathiwa hayi, usuyinkosi ye-art. Nazo. So ngithe ngilanda Ngicela nazi-ke manje ukuthi uRasta akasisi uRasta the artist, uRasta inkosi ye-art. Art, yeah. Yeah, ngikubonile laphana kwesinye isithombe ongathi hayi, ubushaya nesiZulu lapha. Ngibona ungathi ubushaya ngempela lobu isiZulu. Oh, yeah. Utshwala lobu isiZulu. Njengoba ngisho ukuthi mina ngumuntu engikhulele kuphi, lokishini, ngibuyele emakhaya, so zonke lezana into bengizibona. Yeah, otherwise vele ngabe angizazi. Ngabe lokufika khona lapha kunzima ukuthi ngikhanya sengiselokishini, ngikhanya senginongoma emakhaya, hey, kuba nzima, but mina into engiyijwayele ukuthi vele sengingatshintsha ngingene ngenkomeni or ekuseni bengithole sengisenga ubisi, yeah. Umandla nalapho nje ungasenga Vele manje. Ngiyalima lokulima, yalibamba ikhuba, umangale kakhulu. Even abantu from kwabulawayo ngale bebengimangala, awuzazela ngaphi lezi zinto? Ngitshela ukuthi hayi, ngiloku hamba emakhaya ngiyofunda, so Engasala-ke mina lapho mfethu, yazi into engayenza mina ngikhula ile yokucupha iy'nyoni. Yabo, ngikhule ngibamba amajuba nokudoba-ke lokhu, yabo, but yabo lokhu kwemgoga nokubamba inyoni, hhayi, ngaba amandla kakhulu-ke lapho impela, yabo. Kuzingelwa, hayi, sizingela, yabo nje sihamba sikilingi nezinja. Nice, Yes, that life nice. even, eh? Sure, yo mfethu, no mfethu, ey ye, no mfethu, siyabonga. Ziningi izinto osusihlomise ngazo mfethu la, but enye into mhlambe kule part le yokudila ne grief, it's quite amazing because mina mfethu as a writer, isho yabo, once ngaba kwi laptop, mfethu, I think I lose myself, and I think I like lento ichazile ukuthi ipain ukuthi uma ubhekana nayo, i-painting bekuba i-escape yakho, and not only escape, but that thing that will fulfill you, because khona lento ekuwena ukuthi once wangibeka phambi kwelento lena kwe-painting, omunye mfethu ubuhlungu bakhe nje ukuthi hayi, mangiqale ngacula, hayi, mase ngize ngacula, yabo lento leyo. Even kuleyo ndawo uya usungatshintsha njengoba ubala i-depression and stuff, lana into inzima because wena uyabe ungaziboni, qala kancane, gcina ungani awusagezi kahle, ungani awusatshintshi ihembe, yes correct yeah even emsebenzini awusaperformi kahle. Kubuhlungu lento, depression, but I think ngomsebenzi wami we-art, hayi, bengikhona ukuyi-handlisha each and every time when Rasta I mfethu. feel down or whatsoever nje. Ngeke mfethu, yazi Ngiyakwazi ukuthi this chat mfethu, I mean this interview or this conversation esinayo njengamanje ingibeka kwenye indawo mfethu, because the fact ukuthi kubuhlungu bakho, God is using you to heal other people, because like you were saying, your presence, abantu bathi, "Hawu, khona uRasta." Abanye manje bayalokufona, "Bra, uzofika emngcwabeni othile othile." "Ah, angizwanga, please." Siyakucela. "Ah, kukuphi kwendawo?" "No, sizokulanda." Oh, okay. Apart from ama celebrities and stuff, nokufika kominye imingcwabo nje, ngoba abantu sebengazi ngaleyo ndlela, angeke ngale ngithi ngubani lo ngimazi. Because it wasn't my plan ukuthi maybe ngisuke ngama celebrities and stuff. Bengivele ngidweba kanjalo abantu be-celebrate ama birthdays, ama anniversaries, ama graduations, njengoba manje ngi-attende umemulo. It's another story, it's another event engakakaze ngiyenze, yabo. So sengikwazi ukuthi hayi, le memulo ngiyakhona ukuyapainta. Guys, inkulu mfethu izinto uNkulunkulu asakubekele zona mfethu. No mfethu, angingasithathi isikhathi sakho kakhulu mfethu, sengibongile because yeah, usungiphe isikhathi esanele mfethu. Hayi, ngiyabonga. Yeah, mhlawumbe the last question, I don't know, not last, but yeah, just salelo mhlawumbe, yeah, less than 5 minutes la. Out of all, for I know this is going to be the very difficult question. Out of all portraits oke wawenza mfethu, iyiphi mfethu oke wathi uma uyenzile wazizwa ngazuthi, "Hey, yabona la, hayi ngempela lana, ngempela hayi ngishaya into ecokeme"? I'm gonna tell you, I know this is hard because I mean, people ask me every time ukuthi iyiphi incwadi yakhe efavorite. I don't have incwadi efavorite, but ikhona incwadi engingasho ukuthi ngathi mangibhala le ncwadi, i-connection enganginayo nayo, ayi, it's out of this world. It's like as I was writing it, it was healing me somehow. So that's what I'm trying to ask ukuthi kungenzeka ukuthi lesi sithombe osicabangayo wena, abantu mhlambe asibanga isithombe sagqama kakhulu, but kuwena sa reflecta differently. Kuzo zonke izithombe sekwazenza mhlambe, noma kubo bonke abantu kobadweba, imuphi manje uma ucabanga ukuthi, "Hey, ngathi mangiqeda le art le, ayingafeel ukuthi hayi ngeke Lapha la"? Ngiyishayile. Yeah, I think ngiqale ngakuthi abantu when they comment ngemisebenzi yami, because imisebenzi yami ibonwa ngabantu manje. Wonke ama paintings ami mahle ngelihlo lami. That's correct. Mahle. But mangiqeda ukupainta, abantu babashoyo ukuthi, "Hayi Rasta, la uphazamisile, asiyithandanga le, le siyayithanda, le asiyithandanga." And nginanzelele futhi ukuthi abantu baya ngerespect yalowo muntu osuka ashonile. Ngike ngadweba ubaba u-Andrew Mlangeni, abantu bathi, "Hayi, akumshayile ubaba u-Andrew Mlangeni, akumkhiphe njengoba enguye." Ngike ngapainta uCIC ubani, uJulius Malema, ngithe ngimpaintile waphuma emuhle, abantu bathi, "Hayi, uyamesaba naye." So abantu bale that thing yokuthi, "Hayi Rasta, lafana ubusesaba, ipainting yakho ibinhle, ubusesaba." Sometimes like ngifanise ngomuntu maybe uyabe ele complexion emnyama, ngithi sithi umuntu mubi enjalo, maybe ngimpainte ebe lighter than ubudakhe bakhe, ayibobona. Ngiyayibona So lokho. abantu bethi, "Ya, uright." Ish. But sometimes mina ingibulale ngaphakathi ukuthi no, but umuntu lwana umnyama in this way, mina laphana ngimzamile ukumfaka i-complexion, but abantu bethi i-right, but kimi i-wrong. Sometimes ngithi, "Hayi, lesi sihle," abantu bethi, "Hey, mina ngisithandi lesi, siphe senkosi." Senkosi manje iso abantu abathi, "Hayi, laphana wasidweba kahle," ngoba ubusesatshiswa ngamaZulu, uyesabile ukuthi uzoshaywa, that's why upainte kahle. Ngathi no, abantu each and every time ma maybe kuvele kushoniwe, abantu ba Twitter sometimes ukuthi Rasta uzompaint, then that's why okuqala khona ukukhuluma kwabantu ukuthi, "Please, sicela umpainte kahle this time, please sicela umpainte." So once abanye abantu ba commenta. Ngendlela e-wrong, abanye bathathela lapho. Ah, asikho right lesani i-painting rasta, but uthola ukuthi kimi ngisibona sisithombe esi-right. And lo mdeni, sometimes ngiloku painta, ngishiye i-painting, uthole nje ifamily yonke isijabulela isithombe, uthole le ngane ezincane ziphoyinta zithi ngugogo, ngumkhulu or ngumalume lona. But mawuthi yabala ama-comments, uzokuthiwa no, akusunguye lwana umuntu. So isithombe engathi But i-family right, ijabulile. Ijabulile. So isithombe engathi sihle, uyabona ukuthi kuyabe kunzima kanjani ukuthi ngisiqambe la. So ngoba No. zonke nje ngiyazithanda. No, not ngobuhle, sengisho ukuthi ngendlela esiku-impacta wena ngayo, uyabo lento leyo, yabo. Like I was making an example khona ukuthi ungathola ukuthi lesithombe lesathandwe yiwo wonke umuntu, uyabo, kodwa wena uthola ukuthi hayi, yes, sihle, si right, but in terms of sikufulfill wena, uma usuqedile uthi yo, ayi, ngempela lana, ngempela. Sihle. Kwesinye isikhathi ungathola ukuthi isithombe esingakaze saziwe umuntu, mhlawumbe i-portrait wayenza usendlini, wayibeka lapha, but every time you see it, there's something enzakalayo kuwena, that fulfillment. Ngilazo lezo zithombe ezinjalo ukuthi ngiyazipainta, ngizibeke ngale. So sometimes even if noma ngasipainta sibe kahle ngendlela abantu abasithanda khona, sipost, abantu abakhulumi ngaso, bavele bathule, ngana kwenzakalanga lutho. So ezinye izithombe zami ziyapostwa, abantu bengazikhomenti ngoba babe bezibona, "Ah, sihle lesi, there's nothing to comment ngayo." So hey, but yazi khona izithombe engingasho ukuthi hayi, lesi ngasishaya, like esikasiyakholisa kahle kahle. Esikasiyakholisa. Ngasibona leso wase airport uphethe. Yeah. Naye wasithatha lapha bethowa ngebhasi, wasifaka isignature, wasiphakamisa like i-World Cup, uqeda wanikeza. So, kubonakala ukuthi hayi, usijabulele ngoba ngangithi ngimpainta the day yakhona, abantu bakhomenta, wathi hayi, ngani nguThulani Hlatshwayo. And uma ngibheka ipicture kaThulani Hlatshwayo, uyafana kancane lo Siyakhona. And abantu, the way abayenza khona ama-comments, njengoba maybe uyi-sportsman uSiyakholisa, bafananisa lo munye umuntu we-sports. Umuntu engaba yikwaito star, ngimpaint, badinga omunye umuntu wekwaito star, bemfanise naye. Ngiyayibona. Yabona, ngapaint o-actayo, badinga omunye umuntu naye bemfanise naye. So ngilokubona ukuthi ah, ngisho ukuthi abantu basuke vele sebe-entertained even ngale art engiyenzayo. Isiba-entertainer in a way yokuthi whenever ngingapostanga, abantu futhi bayabuza, "Rasta, wathula, sifuna ukubona ama-painting." Bayabuza abantu. Yo mfethu, hayi mfethu, sesigoqa mfethu, ngicabanga ukuthi uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu ngawe mfethu, sisazoqhubeka si-interact no. But mhlawumbe nje sesigoqa lana. I know ukuthi sikhona izinto saxoxa ngazo even before i-interview, but bengifisa ukuzwa kuwena ukuthi ey'ntweni ey'ningi usuzenzile, iziphi mhlawumbe uthi uma ucabanga ukuthi as uRasta the artist, nazi izinto ezikwilist yami engisafisa ukuzenza, engifisa ukuthi ngibe yipart yazo. Ngiyabona njengamanje there's quite a lot that you're doing and abantu abaningi abakakazi, because even nalento yakho yokuba nomusa mfethu, ukwazi ukulinka abantu, uthola ukuthi usibanibani usesizakele ingoba mina ngikwazile ukumxhumanisa nosibanibani. Akuyona into ohamba ukhuluma ngayo le ukuthi hayi, sengimsizile, niyambona yabo. So kuzo zonke izinto ekanjalo, mhlawumbe yini ubusacabanga ukuthi usafisa ukuyenza? Like iphupho lami kahle kahle ukuthi ngibe le ndawo lami engizoyisho ukuthi ah, lapha ngashiya ilegacy, even if ngisasekhona emhlabeni, kube yindawo engizohlala ngibona khona kungena ama-artist, kungena, yeah, artist in any way, because even lalapha engisebenzela khona eHillbrow, sine radio lana esayidini, kulabantu abathungayo lana. So bonke labana abantu ngiyakhona sometimes kungena kulo, ngimtshele ngalo ukuthi let's work together in this way, kaso kaso kaso. So ngifuna liya indawo enjalo eba yi-center of ama-creative minds, in a way yokuthi anyone one talent engangena laphana uyasizakala, because I've seen italent eliningi, sometimes abantu kuba nzima ukuthi beli. Bayiphumisele ngaphandle ngendlela yokuthi babe besesaba ngaphakathi ukuthi hayi, ngayenza njani lento lana. Amajida ayacula okwamanje, bebebuza that time sibuya lapha, sizocula kanjani egazi, sizoyenza kanjani, yabona? Ngithi no, bafethu, sizogibela phezu kwe-dustbin, thatha imic, cule labantu makungena stage. Yeah, so there's no way ukuthi wena ungahlala uthi no, ufuna istage, uzosithola phi istage? Yeah, because even if lami ngayiqala kanjani, bengisima ngaphandle ngale kwefence ngipainta khona, bagcina bathi sondela uze ngala, bagcina bathi ngena phakathi ehholweni, ngicine ukuthi asambe endlini, yabona. So ngayiqala kanjalo in a way ukuthi ngiyabe ngizama ukuthi ngibe le ndawo ezohlala ilabantu abaya creative la mangikhona, sikhuthazana, sisebenza sonke endaweni eyi-one. Sure. No mfethu, kuyazwakala mfethu, siyabonga ngexoliso. Okugcina ngcile umbuzo ke manje. Kubo bonke abantu osubabukile, sibone osubabona that you've met, usuhlangane nabo. Ubani oyedwa manje ongakaze uhlangane nawe, osafisa ukuthi ngisafisa ukuhlangana naye? Ngiyazi baningi kakhulu, ministers, presidents, you've met all of them, artists, musicians, footballers, sport, ama sport people mfethu. Yeah, wonke umuntu like usumitha abantu abaningi kakhulu. But ubani oyedwa ongakahlangani nawe uthi uma ucabanga ukuthi hayi, ngisafisa ukumbona? Yeah, i-tricky le because sengimithe abantu abaningi. If makade ngakamitho abantu abanjengabo Sijava, bengizosho ukuthi awu Sijava, ngingabaleli maybe umuntu ozobe e-deep nge-politics or kanjani. Ngifuna ukuhlangana lo munye umuntu nje obuya ku yenye department ye-art engekho tight naye, owahereza njengami the way. Maybe ngumuntu engabe ngizohlala la ngikwejise. Yeah, not maybe ukuthi ngitholakale sengilo muntu ophezulu, ngoba I don't think ukuthi noma ngikhulume ngangi-understand the way mina ngiyabe ngifuna ukwenza ngakhona izinto. Noma ngingasho nje lowo muntu ukuthi hey, asingeneni laphana ezikolweni, maybe sibe lama art classes or siyenze kanjani kanjani. If ngikhuluma lo muntu omkhulu, kuzonithatha isikhathi lo muntu ukuthi siyenze leyo. Yo, that's powerful. But I think wena mangathi powerful. Asambe lamabhuku siye lapha eMlazi Primary School, sesingayo. Kungela story sokuthi wait, kumele siqale senze so, siqale senze so. So lami ngicabanga ukuthi vele angimeli lutho. Yo. Yonke into engiyifunayo ilapha mngwami. Uthobekile mfethu, uNkulunkulu ukupha ubuhlakani, wakupha inhliziyo yabantu. And mfethu, yo mfethu, angazi ngizobala ngithini mfethu, but siyabonga mfethu ukuthi sibe nengxoxo nawe mfethu, and we feel very honored yeye show mfethu ukuthi sibe nomuntu onjengawe namhlanje mfethu, no. Hayi, siqhawe lami. uNkulunkulu aqhubeka kubusise Ukuhlangana mfethu. kwethu, that was 20 bani? Is it 2 or 3 years back? Yeah. Lakhona kwaba yisibusiso kimi. Because each and every time ngilokuhlala nje, even abantu bayangipha ama WhatsApp in a way yokuthi omunye umuntu yabe kunikeza engacabangeli ukuthi usungabuya back. Even lo mama ngahlangana laye emngcwabeni, siyabeka undlunkulu. Mama lona wabethi, "Rasta, uzohamba ngani?" Ngabe ngithi ngihamba ngebhasi. Wabethi, "Okay, ngizokuthatha ngemoto lana ngikuse kuphi, estation samabhasi." From there masihamba sikhuluma, uyangibonisa lelani iflyer, uthi, "Ah, ngizoba lo memulo nini nini nini." So ngase ngathi, "I'm in there." Wathi, "Kanjani?" Ngathi, "Ngikhona lapho, ngizobuya le painting ikhona, i-painting kasisi lapha." Ngizobuya ne-painting ngiyenzile, ngakhuluma lamajida la e-Cape Town azoyenza ini, i-performance laphana. So ngicabanga ukuthi ukusebenzisana labantu yiyo indlela ongaphumelela ngayo. Sure. Ey. Mawuyi-one nje, hayi, you're stuck. Hayi, bengizokubuza for ama closing remarks, but I think hayi, uyishaye ngempela mfethu, yabo. Hayi, qhawe lami. Ngiyabonga. Uqhubeke mfethu. Ngibonga Hey, isibusiso kakhulu. esikhulu mfethu. Lami ngizicelela kuwo ukuthi one day maybe lami ngizozibona senguma exclusive books. Yeah, se I know, mfethu. Ubhalile istory sami laphana. Urasta ngumuntu so ngoba sometimes siyalinda indaba lezi, kungabuya maybe omunye umuntu from overseas and stuff, sengabe ebhala ngami, abantu sebeqala ukuthenga ibhuku, labhalwa ngu-Mr Martin. Hey, hey, ibhuku leli liyachaza, but istory lesana lona umuntu akasazi. Wena kungcono ngoba uyasibona, uyasazi, usungabhala 10 pages without me ngami. Hayi kakhulu futhi, sengagijima nawo mawala mfethu, yabo, because I think, yeah, mfethu, no, sisazoxoxa ngempela, kusazosetshenzwa mfethu, kusazosetshenzwa. No, kusazosetshenzwa mfethu, yabo. Hayi, khuleka, khuleka. Thank Hayi, lapho ke nje ngempela, hayi, kusazosetshenzwa. Soshaya into ecokeme. Ngizolinda. Yeah, no, siyabonga mfethu. Thank you so much. Thank you kakhulu. Ukuba sehlelweni lakho. I think abantu bazoyijabulela le conversation. Hayi kakhulu mfethu, hayi, usinike mfethu izinto ey'ne insight enkulu ngempela. Siyabonga ke bafethu ukubukela iYeyeye Show. Ngicela uyilike, usubscribe futhi lapha ku YouTube kuYeyeye Show. Uyishare futhi, ungayikopisha ilink ku YouTube uyifake lapha ku Facebook impela naku WhatsApp. Bazi kabanzi abantu ukuthi kahle kahle uRasta the Artist ungubani. Ngicabanga ukuthi sikwazile ukukhavela ke lapho. Sicela utshele nabanye ukuthi khona iYeyeye Show la ebekade ikhava umuntu obaluleke kakhulu. Siyabonga. Thank you so much. Sharp. Thank you. Yeah. Sure.